أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. Cela Allah umdali angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. Udumo lonke, yonke inhlobo yendumiso ifanele umenzi wethu, umdali wezinto zonke. Bafowethu, maNazaretha, maKristu. Ngenze ama-video ngathi ngichallengeeni bafowethu bamaNazaretha namaKristu. Aningi-challenge. Akekho noyedwa. Kuyophela 3 months manje ngilindile ukuthi ubani ozongichallenge kumaKristu namaNazaretha, kuma-Watchtower namaRoma. Aningi-challenge. Niyazi ukuthi yini ningangi-challenge? Niyazi ukuthi lezi zinto lezi engizikhulumayo ngikhuluma amaqiniso, ngoba lamavesi engininikeza wona niyawavula niwabheke. Ake nginiyeke-ke, ake ngikhulumeke nezimvu zenu lezi eniziholayo. Bafowethu, nina eningamaNazaretha, nani nina eningamaKristu, nani nina eningama-Watchtower, nani nina eningamaRoma. Uyabona izimvu kuthiwa ziyamazi umelusi, angithi? Uyabona izimvu umelusi ziyamthemba njalo mangabe ezivulela ekseni, zazi ukuthi zona ziyedlelweni. Zithembe bani? Zithembe umelusi. Uyabona? Kodwa nangaleli langa leli seziya emadeleni la ziyonqunywa khona, aziboni ngoba zithembe umelusi ukuthi njengoba ezivulela kanje sibayeni ziyapi? Ziyedlelweni. Kodwa nangaleli langa leli seziya emadeleni la ziyonqunywa khona, aziboni ngoba zona zithembe umelusi. Zizisola mangabe sezifika lapha emadeleni sezibona ukuthi ayikhona, akukhona edlelweni la kuqhuma umese entanyeni. Khani zibona sekusemva kwendaba, akusekho ukuzisola kwazo, akusasizi lutho. Nina bafowethu eningamaNazaretha, abelusi benu niyabathemba, maKristu, ma-Watchtower, maRoma, niyabathemba abelusi benu, kodwa aniboni noma sebeniholele emadeleni, sebeniholele emeseni, noma seniyonqunywa aniboni. Ngani? Ngoba niyabathemba abaholi benu. Ngiyacabanga ningizwa kahle manje. Angibonge.